masihlangana ugesi masihlangana temalami ugesi masihlangana ugesi masihlangana ugesi masihlangana ugesi masihlangana temalami ugesi masihlangana. Ayibamba magana mfethu ayibamba asathi sibamba yabona ngibafethu ehleze kunalento nje enosudi phakathi bekithi kuhla ngikizele ukuthi angimemeze ngizothi bazothi abantu ekhaya oh ngoba nakho mfethu angikubingelele ngiphinde ngikwamukele futhi emsakazweni inengoma FM. Sibingelele umsakazo wethu kubona bonke abalalele inengoma FM njengamanje. Omagama laba sebengaphakathi emsakazo besabingelela lonke izwe. Isiginqo ushaya bukhoma. Hlezi sikhala bukhoma. Sishintshana ngakho ke lapho omaganga nje noma athiwa sikubani akunamehluko. Manje hey wendoda ngeke bafethu ake ngingezuzwa hara bakithi nami nisale seningichushisa lapha niyabona. Wamfethu isidile singaki leli omaganga azimana ukwenzeka iCD yesibili ephume ngomhla ka May 30. Yes kuyona lo nyaka isibili iCD lethu. Uma ngabe nihlezi nilalele nani emanilizwa nisekhaya nisa mhlambe kunyuka kungakanani mhlambe compared to leli endlule awu ngabeka ngesilungu yeba ke ningenzani manje mhlambe mawuqhathanisa naleli edlule uhamba kanjani sisije noma ngeke ngibale thina mangizwa nje abantu singasasho thina masilalela thina bonke abantu bayakhala kakhulu umsebenzi wethu ukhule kakhulu njani nathi siyawuzwa ke ngisho ulalele nje wonke uyizwela nawe ukuthi ya kukhona into ekhona la. Into engiyithandayo ngane sebancane kakhulu bafethu ngize ngiqamba amanga angisho ukuthi mhlawumbe ngithenga amehlo ngoba mhlawumbe ngingabanga ngakithi nikhule ingane lezi ngaphansi kwami lezi izingane bakithi lezito lezi ingane lezi ingane lezi ho kodwa manje ngendlela enenza ngayo ngempela ngiyafisa ukuthi nami ngelinye ilanga noma mhlawumbe sengithiwa ngikwenye indawo lokho ngishilo ngithi ya bakhona abafana basekhaya nampa bafethu isiginqo lesi abantu abaningi bebe nenkinga mhlawumbe mangabe kuziwa ekusifundeni ukuthatha isikhathi esingakanani ukwazi ukushaya isiginqo kushuthi nje sisingapha hayi ngithi kuyelana nezipho zabantu ngoba nje mina okwami kulihlayo ukufunda isiginqo ngoba ngazi ngisifundise umuntu ngisithenge nje ngiyihlalela lo njabulo lapha kwaMakhobongo ngo2014 zinyanga nje zabantathu mangikhumbula kahle emva kwalokho cha hayi njengamanje hayi noma ubani sengabuya ngapha eceleni sibulalana sengabhekana sengabhekana ayikhuleka cha bafethu ngangayizwa iCD yenu ngasho ngathi hayi insizwa ngelinye ilanga ngeke ngibe nazo emsakazweni inongoma FM ngangitshela ukuthi mhlawumbe kuyokwenzeka singaqondani kwesinye isikhathi kodwa ke ngakuthokozela kakhulu ukuthi no ningaba ngasekhaya singathi impela ngaba nani kwenzeka ke lokho namhlanje cha ngibe nani eke nginizwe nje nishaya bukhoma endleni zokusakaza kwinongoma FM bafethu likhona yini elinye iqembu engaphansi kwenu mhlawumbe esingahle esilizwe noma mhlawumbe abantu abasemakhaya abathi hey omaganga ngeke bashaya mhlawumbe nakulele edlule balokhu bezwile idlala kwinongoma FM mhlawumbe nakweminye imisakazo bayafisa ukuthi mhlawumbe nibe nelinye iqembu elingaphansi kwenu ngabe selikhona mhlawumbe noma nisephe kwenhlelo noma angacabanga ukwenza lokho akwamanje alikakabibikho ngoba okwethu ukuthi siqale sikhulise igama lethu kuqala manje uma singaba namaqembu amaningi kugcina sekusixaka safuna ukukhulisa iqembu igama lelikhona abantu belazi bese ke uyanda umsebenzi ngoba akunkinga ukwenza umsebenzi kithi ingoma into ehlala ikhona mfethu namanje ngiyabona ngathi ukubambisana kusekhona
akhona amanye amaciko amadala esiwaziyo abambisene endimeni kaMaskandi ke ngithi mangibheka ngithi hey kuba nami ngaba umculo noma umculi noma mhlambe ngacula umculo kaMaskandi mhlambe ngaba insizwa ngiyafisa ukuncika kuzona lezi insizwa ezibambisene izibi mhlambe insizwa esethe ukukhula endimeni kaMaskandi ezisabambisene enfisa ukuthi nani ngelinye ilanga ingathi impela ngiyibamba iqine lokhu nihlangene nikanje. Uyabona nje sisi ngoba thina sisenzela abantu asenzeli ukujabulisa thina. Abantu nje engathi bayisibonele esihle ushwini umuntu ekhaya. Yes. Selokhu ngaba khona ngibaze lutho lubo ngoba nami nje ngihamba nomfowethu sazoyikhulumela naye angiboni futhi ukuthi khona ongasiphazamisa ngoba thina phela siligazi elilodwa yabo. So ngiyafisa ukuthi ihlezi ku into yethu indlela eyodwa njengabo baba ushwini umuntu ekhaya. I-support thini emakhaya mhlambe nakuzo zonke nje indawo la nihamba khona nenizwe mhlambe kuhamba kanjani? I-support ikhona sisikakhulu ngoba nje umsebenzi njengamanje ama-CDS asiphelele bawathenge wonke sasiwagayile asiphelele nje manje i-support iyisimanga kakhulu ebantwini ikakhulukazi ngapha eJozini engakhona bakhombisa uxhaso olukhulu kakhulu nabafowethu koThekwini kuphi kuphi nasekhaya ngapho oceza i-support ikhona sisinkulu kakhulu. Ziningi kakhulu ingwenya engeke ngayibala ezinye ngithenge ngiyena la kwasho ukuthi ngiyaqondana vele nami khona mhlawumbe benizwela zikhona ngadlala ingoma kaMzukulu entsha ephumile na impela hayi ngeke iyakhuphuka abantu abaningi bayasho bathi ayikhuleka mfana khuleka uceza ufikile ugalelekile mhlawumbe ningathini mhlawumbe kwabanye abakwezinye indawo abafisayo ukufana mhlawumbe noceza mangabe kuziwa entweni ezifana nazo leso okwenzeni into ezinhle ethokozisa abantu. Ukubambisana nje sisikubalekile yabona nithi napha abaceza abangitshela indaba ongayazi sinale group yabaculi nje babaceza bodwa lapho sixoxela khona sisodwa nje ukubambisana lapha ehola umthobisi wakamlotsho MC lapho sinikezana khona amathiphu ukuthi la kanje kanje ukuze sikhule sonke. So ukubambisana nje kuphela noma kuthiwa kuliphizo kanjani ukubambisana khona okubalekile. Qaqekile mfana uyagijima uyashelela angize ngapha mfethu ngicela ngithathele imic yami le ngithi ngala mfethu angibingelele bhuti ngikwamukele sengithi bhuti lo mfana lona wena mfana angibingelele mfethu ngikwamukele emsakazweni neNgoma FM. Ngiyabonga ukuthola ithuba Twinkie. Madoda kulo msebenzi kuwona madoda ngiyafisa ukuthi nalensizwa le usondonzima sibambisane siqina njengoshwini umuntu ekhaya nami ke lokhu nje ngavela lokhu nje kuthiwa ushwini umuntu ekhaya ngase ngibazwele olubi ngiyafisa ukuthi nale ndoda le ethenini sibambisane phela siqina lona ukhuluma njengamanje usikele sentobeni umzimba ngatekho masiko sowasakhona nakho basho uvumbu wangageje masimlafazi kodwa ngoma lona bafowethu ngiyajabula nje kakhulu ukuba semsakazweni neNgoma FM ngithi nje ngiyabonga kakhulu Twinkie ngiyabonga nje kakhulu nalesi diyena futhi ngiyacela isupport kakhulu izinga lenyukile ngizizwela nje nami uma umuntu engayithola nje yakhe ngo-60 uzizwela loqala iqaleni nazokhona ukugcina ngisho ayikho azoyeqa kunjalo izwa kahle kakhulu. Okay, asenze kanje 0637134872 0637134872 sakazweni Ngoma FM 88.3 kubhizi kakhulu e-studio bafethu ezikhiphile ke insizwa kubhizi kuyaphithizela kuyehla kuyenyuka kodwa ke bakwethu sizama ukuthi ke siphushe ke insizwa bakwethu zikhona endimeni kaMaskandi zikhiphile sigcina ukwazi ke ukuthi ke zilethe ke umsebenzi kubantu ngoba phela kulethe umsebenzi kubantu ukuthi ke beze emsakazweni iNgoma FM sibanikeze ithuba. Angibuye kuwena mfethu Sondenzima. Ngwenye. Nkosi. Mfethu. Mfethu ungathini kubantu abanye mhlawumbe abalingana nawe ngoba ngisho ukuthi uyingane kimi. Ungathini kwabanye abafana abanganga nami abafisayo ukuphumelela abafisayo ukushaya into ecokene efana nani mhlambe ukubakhulisa nje lapha nalapha. Sisitwenki yabona nje ke ngapho kulehlaya abantu ukumbona umuntu yonke efuna ukuthi imizele lapha ahlezi khona ekhaya uyabona engakusho wonke umuntu vuka usebenze uyabona vuka usebenze into oyifisayo into ekuvimbayo
iqale yonke into iqala kanzima abaye baze behleke thina kuthiwa ayikho lento esiyenzayo kodwa ngoba siyazi ukuthi yini lena esiyifisayo yikho esikusho ukuthi ukusebenza nokubekezela yonke into inesikhathi sayo kodwa uma uhlele ekhaya ungenzi lutho ngeke uzuthola ngeke uzusebenza ngeke uzuphumelele kusasa ukusebenza nje uyinikele kuyonke into ngenze nje isibonelo njengomfowethu naye umthobisi naye une-brand lapha i-Meaning of Africa iyona nje lesigqokisile njengamanje uyaphusha kakhulu ngoba uyayazi into ayifunayo so ukusebenza ukubekezela uyinika isikhathi ngento yakho futhi uyethembe into yakho uzobona. Ngiyabonga kakhulu noma usungena emlonyeni ingane kwethu mangabe usuchaza ukuthi obani labantu abangqokisayo ngibe nginonotice mhlawumbe nalapha ku Facebook ne cover page ye CD lane isikhathi esiningi ukugqoka kwenu kuyakhombisa ukuthi ayi ngathi khona lo muntu lo odizele ebana ukuthinta lapha kodwa sengithokoza kakhulu mangabe usuphakamisa igama lensizwa umthobisi. Ngisazobabonga nje kakhulu abafowethu ngoba i-Meaning of Africa okuyena umthobisi kanye ne-another one uStar owaNdlovu ibona abasixhase kakhulu basiqokisa abafowethu bathi asishude sibe kahle ngibonga kakhulu support kubona ngisale nje sengibonga nabaye lapha kukhona uMasondeza owasithole emoto okuyena esisebenza naye kulomsebenzi okuyena wenza ama-backings bese kuba zinsizwa ke sibambisile lapha uMadela obuka uJabulo kaMakhoba kanye noRaji bona abafuthi abasupporta kakhulu noma athoje isixake kuphi bahlezi bekhona nabo bonke nje abafuthi abake belula isandla kuthina sibonga kakhulu isupport. Asinikeza abantu ithuba mfethu beyikhulumele emsakazweni nengoma FM bekhulume nani bezuke ukudla kwendlebe angivele ngenze kanje omaganga insizwa zakhona ke lekwaceza kwela kethu kwa Brush Scott njengamanje nathi ingoma ethokozele mangibuya na kanjani ngizobe sengikuthatha ku 0637134872 kona kumsakazo ingoma FM 88.3 sigijima siza kuwena ngegagasi lomoya sabona mosana kulivulu uhlele igama lami uDwinki wakaMakhoba intokazi le phansi kwaceza emakhaya. Nazi insizwa omaganga. Ngiyazizwa lezi insizwa lezi ziyanganela ngampela ziyanganela lezi insizwa. Yabona lezi insizwa lezi ziyazethemba zinogqozu kukhulu kwasebenzi wabo. Nakho ke. Ethi manje ngiphushele phambili sifune nje sendanele. Siyabonga cha. Mfowethu ukuthi umsebenzi omuhle bafowethu. Sana thina uphushe noNkulunkulu anephamani benokuphushe kuye phansi. Koneka mengizwela obuye wasela wathi mawufuna impumelelo kufunekile uhlale uhleli kodwa khona ukuhlangabeza. Yeah. Asenjalo nje sengabe sizwe encane izakhofoza sengafundela Mfethu angibonge kakhulu bhuti wami. Dankeke okay. Yana ngoma FM 88.3 super phela imzuzu sele ngaphambi kwabumbane ke ihora lesithathu nganza kwetha ngimthathe futhi la usemsakazweni sawubona. Nangoma FM high. Naku koqozisa sawubona. Kunjani mfethu? Ukude kakhulu awuswakali. Angimuzwa ke la angazi khamba kanjani. Usemsakazweni sawubona? Okay, sevele kuyabaleka ke lo la. Bafethu, miningi imibuzo ebengifisa ukuthi ke ngimbuze yona. Kodwa sobanikeza ithuba abalaleli bomsakazweni ngoma FM ngimthathe futhi la ngiyabona lokho ingcingo zami iziphayizi. Usemsakazweni sawubona? Yebo sifanyana. Ngirayithi kakhulu isona sami khamba kanjani kuwena? Ngiyaphila khona nomcebo amlodo ngasikhompela. Nakho ke. Yebo sisijabula kakhulu nje. Lezo izinto zokuthula thana nje bathana wazi. Yeah. Nakho ke batshela phela ukuthi liwele lami wena khulu angibonge kakhulu sisami adake ke sana sami okay ngiyajabulisa ke kakhulu ke lokho ke mthatha ke futhi la usemsakazweni sawubona ngirathi kakhulu mabhebe khama kanjani kuwena
kahle wakuphi nendawo? Wamfemfene. Okay sithanda sami ngiyakuzwa. Umakaletho. Ho, wasashalaza ke manje ngisazi noma mhlawumbe ilo ngakuwo Sondonzeni. Cha. Okay, khuluma nazi ke insizwa zikulalela. Danke ma. Nakho angidedele ngoma ngiyithanda kakhulu le njengamanje angike ngizobe mhlawumbe isikhathi masikhona akodwa sisekho sedliwe yinja kodwa ke le ngiyayithanda le ngicela ukuyidedela bese siyabuya manje bathi nongayidla inyama uyolala idlile nganza kwethu bafethu angibuye kunina bese siyaphuma ngenxa yesikhathi kumnandi ngaze kusekuseni kungihleli nani kodwa ke ngoba sisebenza ngesikhathi hayibo lokhu beshayile abantu ngapha bafuna ukukhuluma nani cha ngisakwazi ukunibamba bafethu ngixoxe kakhulu ngiyazi ukuthi niyafisa ukukhuluma nabo kodwa angeke nisakwazi ngenxa ke yesikhathi sesiyaphuma bafethu mhlawumbe ningathini mhla ukuyibongela isupport kubantu abaningi abanibonise yona selokhu naqala ukungena endibeni kaMaskandi. Sicela ukubonga nje ukukhulu sesikubona bonke abasondela kuthina nabathi befake isupport kuthina. Mhlawumbe kubalekile ngacisha ngakhohlwa indlela umsebenzi otholakala ngayo kwamanje ngoba eyitolo kusenzima nje sofikisa. Bengiseza lapha. Khuleka nje siyabonga kakhulu kubantu abasupportile. Indlela yokuthola ukusithinta nje usixhume enambeni yethu noma ku Facebook page yethu omaganga in brackets ezasondonzima uzosithola lapho. Instagram uzothola ukhetha Mlojwa bese kuthi inamba yami ithi 071 42 35106 ngiphini ungasheshisi 071 42 35106 lapho sithola la khona ke bese kuthi sisidwinki by next week or kuleya viki leyo kuphela kwenyanga ingoma zethu izobe seyitholakala kuma iTunes. Oh yeah. Yeah, ukuthi nje ukwazi ukufunana nathi ungene lapha Google Play kuphi uyithole khona. Cishe makuphela inyanga nje kuzobe seku right khona. Mfethu nje ngisaleze nginemela phela ekhaya bakithi abanilaleleyo ukuyibongela nje komama bakithi. Awu bakithi. Cha ayiqala khona nje uthimela lapha umfowabo Mlojwa udibane nje nathi impela wathi uyahalelisa nje asewufesa imbeke umfazi obomvu lapha inkosi yabalojwa siyayikonzela inkunzi endala bese ba usizwe uthe nawe usilalele sicela nje ukuthi kuthatha umama lapha uMazana intombi yaBantuli ubaba umashisa indlu zalayo ugogo ezansi kwashiya bani kanibhaliwe ugogo edla lapha ekhaya wathi ke ukhinikini mama lapha wasalwazi uMabuthilizi bakithi sisonke nje labo sihleli nabo bonke abantu baMlojwa siyakhonza. Angibonge kakhulu mfethu size kuwena siyaphuthuma isikhathi sidliwe incanga webafethu kuyoze kuthiwa nangi Duke vele sabona abangakubo ababili abathathu sesigijima. Ngizophinde ngibuye futhi ithuba lokugcina selitholile ngizokhonza nje laphana uthenji laphana kwaMlojwa kwaSalwakazi uthena nami ngithe ngidlula nje wathe ungikhonzele bakithi wenze sure bese futhi ngikhonzela uma wengane yami le kodwa bakithi ngithi nje ke angiphulise lo owami bakithi akhule impela bese futhi ngiza la futhi unokulunga naye uthenje unokulunga osuthi naye uthenje ngamkhohlwa bakithi ngithi nje ngiyabonga ithuba bese ke isalukwazi sami bakithi ukanibhaliwe ngithi nje la khona bakithi hawa kakhulu zakhukube akakhulu zakhokho Nkosi yami ngiyamthanda kakhulu konke sazoyibona awu Nkosi yami khulu sazobona uyazike nawe uyayesha uthi hayibo le ndaba yeni lena bakithi khona bebheke khona asiyibone phela ngiyabonga nje ithuba kakhulu. Nganza kwethu nginifisela mina konke okuhle nganza kwethu ngathi nje ke kungahamba kahle angazi ukuthi bengathini sekuvele kwaphela bona uyakubona mangabe semcimbeni uthi usazoya khona ukuthi ngiyofike ngibize ngithi uthi usufike la vela phela amazi mina sengivele ngaphelela ukukhuluma kodwa ke ngiyathokoza kakhulu mangabe senginibona senifikile emsakazweni neNgoma FM. Siyabonga kakhulu sisibonga ithuba nisibonga nakubona bonke abalaleli singomaganga socela nje sikhiphe lapha ngomdubane.
umdubane Duncan Nkonzi ababuye ekhaya bakithi ababuye ekhaya bengahambi lishona ilanga cha Babuye bo. kakhulu bazoyizwa nabantu sibuyile ingwenya laphana ngiyabona impela ngathi kubhizi abantu bayolobola abanye bayogaxa abanye bayenza yonke lento ebonto enjalo okay asenzeke kanje izona ke insizwa ke omaganga mina sengiphuma kanje nganza kwathi ngisaleke singivalelisa bekumnandi ke sendawonye igama lami uDwinkiwe kaMakhoba Facebook Dwinkino Zipho Makhoba ngiyanithanda ngendlela eyisimanga kuphuma kanje nibe nempela sonto ke emnandi niphatheke kamnandi ngiyazi ukuthi abantu baholile zi15 bakwethu nishayele ngokucophelela nibheke emgwaqeni ngenthanda ngendlela eyisimanga qhubeke nokubeka ke indlebe enhlelweni zomsakazo iNongoma FM salute bye bye